On the 28th April 2026, Jacob Zuma, the president of Umkhonto weSizwe, received a warm welcome in Daveyton as he handed over a house in Chris Hani, Extension 1 Vivian Drive, Ward 69, to a family whose home had been burned down earlier this year on January 18, 2026. Gogo Evan Kingi, the beneficiary, expressed gratitude for the gesture, stating it had significantly changed her life. Ishintshe impilo yami kakhulu. The way bengiphila ngakhona ekuqaleni bekungafani nokusha kwayo lendlu. Azange ngibe lontuzane, ngibe namandla, bengazi nokuthi ngizoyenzani, kodwa wafika uZuma wangikhipha ehlathini, wangakhela indlu. Ngizizwa ngijabule kakhulu. The community welcomed Jacob Zuma warmly and commended the party's efforts, particularly in supporting Gogo Evan Kingi. Mina nguZanele Sikhosana, ngihlala khona la eChris Hani Extension 1, mara ngihlala ngale mikhukhwini. Ngibonile indlu mayisha, ngifikile nami njengomphakathi, sabona abantu bancedisa bacima umlilo, mara into esiyibonga kakhulu i-MK ngokuthi isiza ugogo ukuthi imrenovatele indlu. Siyabona kagogo kuhle, into abayenzile inkulu kakhulu and yinhle, mara nathi besicela njengabahlali basemikhukhwini, ngoba ayikho i-development, asinagesi, asinamanzi, asinayitradi. Noma umuntu agula or umuntu omdala, ama-ambulensi awakhona ukungena ukuthi asize. Besicela nathi ukuthi i-MK ngathi nathi ngasibonelela lobuhle sibubona la kugogo bungapheleli khona kuphela, nakithi buze ngale mikhukhwini, ngoba la sihlele khona asihlelanga kahle. Msebenzi ama-RDP awakhiwa kunomsebenzi, ama-RDP dala hlela emikhukhwini, abayenzi next, right? For mina ukuthi iye MK izile yazosibonisa ukuthi yenza njani umsebenzi wayo. Ngifisa sengathi ingachubeka yenza kanje, sizoyivotela. Okunye futhi isize mase isivotile, isize sithola imisebenzi, kungangeni abantu abayi-one emisebenzini, unlike i-ANC. Sithola ama-RDP, abantu bahlele emikhukhwini, abanagesi, abantwana baqeda isikolo bahlele elokishini. At least bathole like aboma-project, into zama-skills, bafunde into zezandla. And then okunye, eish, kuningi man, but kuningi. The program kicked off its activities in Katlehong at Chris Hani Vivian Drive as the second point and concluded at Mbikwa Cimbi Hall for the main event, where Jacob Zuma addressed party members and the community. Tisetso Malau and Lawrence Matonzela for Etwatwa TV. Hallelujah.